Usekhwele wadilika uKelly Khumalo kwiphiko lezindaba ze-eNCA. Uphiko lezindaba ze-eNCA izolo libike ukuthi akasekho emhlabeni uKelly Khumalo kanti cha liphambanisa noWinnie Khumalo okuyena esike sabika ngaye osukwini layizolo. UKelly Khumalo ubesegijima eya lapha ku-Instagram wathega bona abezindaba ze-eNCA ukuthi lalelani bafowethu, noma kuthiwa ningizonda kangakanani, noma kuthiwa ningicabangela okubi kangakanani, kodwa iwubudedengu lento eniyenzile yokuthi niyiphiko lezindaba olukhulu kangaka noluhlonishwa kangaka, nivele nibike nje udaba elingaliqinisekisile nolingalilandelile kahle kahle. Lokhu kuyangilimaza mina njengoKelly Khumalo, kuphinde kulimaze nabantu futhi engisondelene nabo nabangithandayo. Akukaphenduli-ke i-NCA ukuthi kwenzakaleni ngaleli phutha elikhulu kangaka lokuthi baphambanise uWinnie Khumalo noKelly Khumalo. Hlala kanjalo eduze komsakazo wakho uthukela FM. So lokho sikulethela zona zishisa.